Mbona uma ngikhuluma ngendawo yasePlumtree eZimbabwe uthi umoya ngcwele ngihambe ngiyofika kule ndawo. Ngifune inkaba yakho kodwa ngiyifune eZimbabwe kodwa ngihambe ngidlule. Ngize ngiyofika futhi endaweni abathi sebhalabhala, imbalabala. Ikuphi embalabala? Balabala. It's 10 of your safe labus mawusiyakithi ekhaya ujika lapho. Thank you very much. Nkulunkulu sekhulumile. Lift up your hand. Sandla sakho saka right. Mise kanje. Lalela ke. Uma ngikhuluma ngembalabala, balabala. Ngabe ngiyahamba ngize ngifune esinye isikolo abathi semzingwane mission. Ikuphi lapho? Lapho esigodini embalabala. Lalela ke futhi, lalela, listen to me very carefully. Uma ngikhuluma nawe njengamanje wena futhi usazostrugglisha ukuthola umsebenzi ngoba kunomuntu owayifundisa esikolweni abathi imzingwane mission. Lo muntu mayifundisa kulesi sikolo kwangathi kukhona into ayibophayo wayibopha emzini wakini. Wathi umoya ngcwele ngwele ngihambe ngiyofika endaweni kodwa qobo yasePlumtree mangifika lapho kube sengathi khona into kodwa yalandwa endaweni yasesikhalangeni. Wathi uJehova kumanje wena ulali uyagula bhuti. Kukhona umuntu ogulayo ekhaya kini mangikhuluma nawe manje. Yathi mangithi misa isandla sakho kanje kunento engibhlokha ikufa. Njengomuntu ongathola iphone call ukuthiwa kunomuntu osedlulile ekhaya. Wathi uJehova ngikukhulekele kakhulu. Uyangizwa yini bhuti? Ngiyakuzwa mkhulu, umama uyogulayo ekhaya. Uthi umoya ngcwele ngoba ngithi misa isandla sakho kanje asimise ukufa sikuvale ngithi vimba lokufa. Right now siyayithatha lento siyayisenda siyibuyisele emva. Uyangizwa ukuthi ngithini? Angazi mina uthi umoya ngcwele angikhuleke kakhulu kube sengathi namanje ngifuna umuntu abathi umsizi. Uyangizwa ngithini? Angazi noma umazisi noma umsizi. Uyangizwa ngithini? Uthe umoya ngcwele khona egoli kunabantu kumele ngihlukanise nabo ngithi mina muthi ukushare imfihlo zakho nalabantu ngoba kunomuntu abamhambayo lo muntu kodwa wasendaweni Jesus yasemaswingo. Angazi emaswingo ikuphi. Wathi umoya ngcwele mangifika ngathi kunomuntu kodwa oyishona wasendaweni yasemaswingo abamhambayo bafuna ukuthi kodwa bashaya umama wakho. Uma wakho mayigula manje inkinga yokuqala emphethe amadolo nezinyawo zakhe ebese vukelwa into eyiphika. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uvukelwa into eyiphika. Angimazi uma wakho kodwa uma ungamtshela lento uthi uKhehlelezi sekhulumile ngisho kanjalo mina. Amen mkhulu. Ubani ekhaya zinyawo ekhaya. Ubani ekhaya kini wayifuna owake walandela 12 apostles noma owake wasonta 12 apostles noma owake waya kumuntu wase 12 apostles ethi uyofuna ukuprofitwa noma uyofuna ukuhlolwa? Umama lokuhamba khona. Lalela umtshela stop right now. Stop it. Amen. Kunento kuzoyikhulekela. Join me namhlanje ntambama. Kunama answers engifuna ukubuza uNkulunkulu angiphendula confirm. There is something that I need to confirm. Umtshela stop. Newasho kade nazo ethi uyayiphuza stop right now. Kunomuntu ogangayo odlala ngegama lase 12 apostles. Labantu